uJesu Kristu inkosi emndenini wakwaNsibande, mfundisi uNsibande, udokotela uNsibande nomndeni wakho nomama wekhaya. Siyabonga ukuba mangabe nisagcinekile, kodwa siyathemba ukuthi uNkulunkulu usanigcinile emseni wakhe. Sinethemba elikhulu. Ngithi ekuseni nje ake ngilethe napho ubufakazi. Cishe ngo-2021 ngaba nephupho lapho uNkulunkulu wakwathi wangikhombisa indawo ejulile, kwakuseJordani. Ngayithuka nami ngiseJordani, ngafika abantu abaningi la kulomfula iJordani. Uma ngifika lapha eJordani ngababuza ngathi nihlaleleni la, bathi indlela abayiboni yokuwela. Ngathi mina kubona, mina sengiyawela-ke ngoba ngayibona indlela yokuwela. Ngangena la eJordani. Uma ngene eJordani ngithi mina, hawu kanti abantu abaweni nje kanti umfula usho ukuthi kanti kuyahambeka la emfuleni. Kodwa awushoni phansi empeleni, uyahamba nje njengoba usuke ubona idada lihamba emanzini. Ngoba inyawo uyayibona zakho ngesikhathi uhamba ukuthi hayi umfula ujulile. Uma ngabe ungakwenzeka mhlawumbe ugwilize lapho ungaminza kulo mfula ngoba ujulile ukuya phansi. Kodwa awushoni phansi, intamo ivelile, ikhanda livela, amanzi awakucwilisi. Ngahamba-ke la emfuleni isikhathi eside la phakathi nomfula. Mkhulu umfula iJordani, likhulu. Ngiphakathi nawo umfula ngase ngiyaphaphama, ngabuyela emzimbeni wami, ngabuyela ekhaya. Ngathi hawu uNkulunkulu wangikhombisa into eyisimangaliso kangaka ukuthi kanti iJordani into engaka. iJordani umfula omkhulu, mkhulu umfula iJordani. Futhi ubanzi, ngeke ukwazi ukufikelela ngale ngaphesheya ngaphandle ukuthi uholwe uJesu kuphela. Ungakwazi ukufika ngaphesheya komfula. Hawu uJesu Kristu uyinkosi. uNkulunkulu akasigcine nje bantu insuku zimbi. Akasilondoloze uJehova size sifike ekhaya ezulwini sisagcinekile emseni wakhe. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyabusa. Ngiyanibingelela nonke bangcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lonibingelelayo umfundisi ongema endaweni yase-Richards Bay, but I'm here in prison. La engaboshwa khona. Ngiyamthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yami yonke. Ngibonga nje ukuhlangana nabangcwele kulo mhlangano lo okaKristu Jesu Kristu, ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Cha, siyabonga abazalwane, umusa nothando olungasuki enhlizweni zethu lenza ukuthi lungapholi uthando, singaxegi nasendleleni. Kuthi nala izimo sezifika, kepha singaphunyuki, singasuki kwiposition, ngoba kufanele ukuthi masizabalaze ngaso sonke isikhathi, sizabalaze ukufika ey'nyathelweni zikaKristu. Siyabonga abazalwane, siyabonga nomkhuleko yenu eniyenzayo mihla yonke. Sibonga futhi ney'nhlelo ezihlelwayo umoya engcwele ngansuku zonke egameni likaJesu. Sengazi ukuthi ningangaphela amandla, sengazi ukuthi njalo ningahleze niqinile. Namadoda ama esikhaleni ebusuku nemini, ekhulekela ibandla, ekhulekela imindeni, ekhulekela abagulayo, ekhulekela izimo zonke. Engazi ukuthi bengangashelela bawe, kepha uNkulunkulu abaqinise egameni nasegazini likaJesu. Siyabonga bangcwele. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande nomama, ngithi ngizobonga ngibonge nomzalwane wangingenisa ekhaya leZwi la kuney'mfundiso ey'nkulu umuntu abengazazi. Ngiyabonga kakhulu, ngihlabele kakhulu. Inkonzo bise kuredio Ikhwezi izolo bengilalele, efike yacindezela kuzo zonke iy'fundiso engizizwayo mawushumayela abazalwane abafakazayo. Ngizothi uNkulunkulu akasikhulise kakhulu. Mina uqobo angikhulise, angibeke kwelinye izinga, ngingasuki
noma ngizokuhlaba kodwa ngingasuki. Hhayi, ukhulumile izolo, ukhulumile emsakazweni. Sisoyilahlelwa nje kodwa khona hhayi ngifundile okuningi njengomphathi wenkonzo. Kukhulu engikufundile kakhulu. Ngakho-ke ngizothi nje uNkulunkulu akumise njalo. Sifunde okuningi, silalele, singathi makuhlaba izinto bese siyaphuma, kodwa silalele, siyeke sikwenzayo, senze okufanelekile. Jesu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande, ngiyabingelela baba ekuseni. Ngicela ukuletha ubufakazi bami uNkulunkulu angenzela isimanga ngoLwesihlanu. Sihamba nosisi wami siyokhipha imali kwelinye lamagaraji aseduze kwalesihlala khona. Sithe masifika emshinini, usisi wami aqonda emshinini ahambe ayokhipha imali. Mina ngikhulume nomunye ubhuti osebenza khona la egaraji ngoba simjwayele nje, sihlala naye lesihlala ngakhona. Ngithe ngisakhuluma nalo bhuti lo osebenza egaraji bese kuqhamuka omunye ubhuti, angimazi waqhamukaphi noma wehlike emotini yini, afike ayibuzise into la kulo bhuti le ngikhuluma naye, angangabezwa ukuthi wayebuzani. Ebese yasuka-ke mese ebephenduleni asuka ahambe. Lo bhuti lo esebenza egaraji ebekade ngikhuluma naye abesithi yena yazi lo uyisigebengu lo, ufika lapha emshinini mekukhona umuntu okhipha imali afika ashintsha amakhadi indlela abenza ngayo. Uthi yazi angazi ukuthi nisinde kanjani. Uthi angazi nisinde kanjani. Wayehamba-ke lo bhuti. Uqhamuka omunye futhi umsebenzi wasegaraji, naye uthi bese ngibamba amehlo cause bese ngiyibona idrama ezokwenzeka la ngoba loya bhuti isigebengu bayamazi-ke bona abasebenza egaraji, bathi uhlezi ebamba ngisho amandiya laphaya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu isimanga angenzela sona. Ngisho abasebenzi bakhona egaraji bababaza isimanga bathi hey bo sisi bami naze nanenhlanhla. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekhaya kwaNzibande nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela nasekhaya leZwi. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu ngento angenzele yona. Mina ngine-3 years ngilele phansi ngingakwazi nokuhamba, kodwa zonke izifo uNkulunkulu wangisiza. Uma ungikhulekela baba zahamba. Into ebeyisele nje ukuthi yikho ngihambe iy'nyawo. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiye ngathola ubufakazi obomunye umzalwane ethi endlini wayephethwe amadolo engakwazi ukuguqa. Wambiza uNkulunkulu wathi, uNkulunkulu ngizocela ngani kuwe? Nami buye bangihlaba-ke lobo bufakazi bokuthi uNkulunkulu mina ngizokukhonza kanjani ngingakwazi ukuhamba. Kwathi ngalolo suku angangalala ngagula kakhulu. Kwasa ngakusasa, hhayi bo, ngabona ngikwazi ukusukuma, ngikwazi ukunyathela, ngikwazi ukuphuma ngiphandle ngaphandle kwenduku. Ngiyalibonga ikhaya leZwi, ngikubonga kakhulu. Ngiyakubonga baba, usasikhulekela. Umuntu angathatha kancane nje ongaboni, kodwa namhlanje sengikwazi nokuya endlini encane ngibone omakhelwane ngibaphakamisela isandla bamangale nabo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu futhi ngiswele imlomo baba. Ngiyakubonga nawe, siyakubonga ngokusifundisa zonke izinsuku ukuthi sihlale kuwe sikwethembe. Ngiyakwethemba uNkulunkulu, ngiyamethemba baba. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu inkosi baba, ngicela kubingelela egrubhini, ngibingelele nakubaba Sibande. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngendlela angenzele ngayo. Solo ngangena egrubhini ngiyalalela, but the day ngavuma ngayo ngathi uJesu inkosi, ngibone isimanga. Bengina more than 7 years nginenkinga yesibeletho. Ngathi uma ngithola umntwana, lo mntwana waphuma nalesibeletho. Senjalo bese senginika inkinga more than 7 years, kodwa nginele ngamvuma uJesu, isibeletho sabuyela enzaweni yaso ngaphandle kokuya kadokotela, ngaphandle kokwenza anything. uJesu Kristu inkosi, mgcotshwa kaNkulunkulu. Ngiphakamisa ukubonga uNkulunkulu nothando lukaNkulunkulu namandla akhe amakhulu asebenza ngokumangalisayo ey'mpilweni zethu. uNkulunkulu ungisizile ngathembeka, ngayifaka eziyishumi kule nyanga. uNkulunkulu sengimangazile, sengivele ngathola i-increase emsebenzini nephozishini engcono kule bengikuyona.
ngithi nje udumo kuNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu umcotsha kaNkulunkulu nomkhuleko owenzayo uma siletha okwishumi kaNkulunkulu. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngakho konke. Uyamangaza lo Nkulunkulu esimkhonzayo nje, izinto akasenzela zona ziyathobisa kakhulu. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba, siyacela nje ukudlulisa ukubonga uNkulunkulu amandla akhe amangalisayo asisiza ngawo nangokuthembeka kwakhe kuthina. Bengiphethwe yizinya, lingiphethe ngempela iy'nsukwanyana, ngithandaza ngisho imikhuleko kaBaba. Libuhlungu lize lizophuma ngendlebe. Ngathandaza athi Nkosi ngisize ngikwazi ukuyojova ngikhiphe leli zinyo, ngiyisaba futhi kunjalo nje. Kuzoke kushekhwe ne-BP yami mhlawumbe ukuthi ingakanani, kanti amaphilisi e-BP mina ngisawadli nje nhlobo. Ngathi Nkosi ngisize ungikhiphe yona leli zinyo noma okanye lithule lithi du. uNkulunkulu wenza isimanga. Siyabonga Baba, yiyo amandla kaJesu lave selathula lathi du. Lithule kumanje noma ngizwa lona ukuthi alisaqinile la, kodwa nje lithule, ubuhlungu baphela. Ngiyambonga Baba uNkulunkulu ngamandla akhe asenzela wona. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi Baba. Ngibingelela ubaba nomama umphostoli kwelihle igama lomfana Jesu Kristu. Ngibingelela abazalwane bonke basekhaya leZwi nabazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Sekunesikhathi ngigcinile ukubonga uNkulunkulu, hhayi ngoba engangenzeli. Benginesimo nje baba sokuthi uma ngiya eklinikhi ngiyo-check-a i-BP yami, njalo ibitholakala ukuthi i-high, hlezi ibhalwa ngepeni elibovu. Kodwa kusukela nje ngishintshile indawo ngeza emakhaya, uma ngiyoyi-check-a sengiyisebenzisa nesibhedlela sangala. Lapho ngiya kweyi-check-a nje amaphilisi angisawadli. Ngiyawalanda, ngiwathathe ngiwabeke. Ngaba nolunye usuku la ngangikhuleka khona ngithi Nkosi yami, izifo zonke zivela emkhathini. Nami ngicela ukuphila impilo owawungidalele yona, angiyena wamaphilisi. Ngawathatha ngawabeka. Njalo uma ngiyo-check-a sekuze kwayikabili 2 months ulandelana, i-BP yami ishaya kahle. Wazi wathi udokotela ngifunani kuyena ngoba i-BP yami ayibabazi. Next month wathi uzongishintsha enginike ukuthi ngikwalande ngidlulise iy'nyanga. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho, ngiyambonga kakhulu ukuthi akukho engikwenzile ukuthi iziyehle i-BP yami, kodwa uNkulunkulu ungisizile la ngingasawadli khona. Kade ngisahlala ngale eThekwini bengiwadla everyday, kodwa njalo uma ngiye phela kwenyanga kutholakala ukuthi i-BP yami iyababaza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Phinde ngibonga uNkulunkulu isimanga nje angenzela sona ekhaya lami. Ngizibona abazalwane kuze kuphele inyanga ukudla kungipheleli, kuficwa okunye kanti bekungenzeki ngale ndlela okwenzeka ngayo. Nalapho ngithanda ukubabaza ubuhle bukaNkulunkulu, ungivezela okunye ebengingakunakile ngaye. Ngiyabonga abazalwane, ngiyabonga, angazi ngingathini. Ngizizwa ngathi kufuphi ukumbonga kwami uNkulunkulu kunokukhula ngenzela kona usuku nosuku empilweni yami. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela ekuseni egameni likaJesu. Ngibingelela umama nobaba nabazalwane basekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Ngithanda nje ukuphakamisa uNkulunkulu, ubufakazi. Ngibonge uNkulunkulu ogcina umyeni wami ekuseni emsebenzini izolo. Bacishe bavelelwa ingozi, bekunenkungu nahamba naye. Uyathi-ke njalo uma ephuma emsebenzini usuke ezoqala ashiya abantwana esikolweni. Ngiye ngikhuleke-ke njalo uma bephuma
ngiguqe phansi ngikhuleke njalo into engeke ngiyenze bazalwane. Uyasho-ke uma esebuyile uthi izolo sicishe savelelwa ingozi. Sengiyabuza bekwenze njani, useyasho-ke mase siyahamba naye siya eDandi, useyangikhombisa ukuthi la kukule ndawo lena imoto ebeyi-overtake imoto eziwu-4 ifuna ukudlula zona. Uthi igijima ngale ndlela ongayazi kunanenkungu la. Ithe mayisiza uthi yeze siqonde ikithi ngqo nalo bengigibele ngihamba naye ngimgibezile. Uthi ngaze ngaphumela ngaphandle komgwaqo, uyangikhombisa ukuthi ngiphumele la. Ngithi-ke mina ukube ethuba usukule ndawo eyibhriji anyanyana, kusho ukuthi kuyokwenza njani lapho? Kusho ukuthi kuyogibela phezu kwethu. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu, asikholweni, sesilalelile, senze lokhu uNkulunkulu asifundisa khona ngenciko yakhe. Akhulumayo angibulile isitha ebesikufihlile. Ngiyamdumisa kakhulu uJesu. uJesu Kristu uyinkosi, ngiyamuphakamisa. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela nasentabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelela. Baba, ngidlulisa ubufakazi obukhulu. Lokhu ngiqalile ngilokhu ngilalela ofakazi, ngizwa uNkulunkulu engisiza kakhulu empilweni. Mhla ngiqala ukulalela iy'mfakazo ney'nkonzo zasekhaya leZwi, kwangathi ngishawa i-stroke. Uhlangothi lwalubuhlungu ngale ndlela engalwazi, kodwa uNkulunkulu ungiphilisile kangangokuthi nje sengiyakwazi nokuthatha igeja ngilime. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, bese ngiyibona nje ukuthi sengizoba inkubela. Hhayi, ngiyaphila emphefumulweni, ngiyaphila enyameni. Inkosi inibusise kakhulu nakuzo lezi y'khathi uNkulunkulu asigcinele nina. Ngiyabonga kakhulu ney'mfundiso zenu, ngiyabonga kakhulu Baba, ngiyabonga. uNkulunkulu anandisele ukuphila. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Zifikile-ke iy'nsuku zami zokuthi ngiphume emsebenzini njengoba ngangishilo ekuqaleni. Akuzange kuze kube into elula baba, kakhulu kube nzima. Kangangoba ngathola umyalelo vela kwimenenja ukuthi uma ngenayo incwadi yokuphuma ney'mpahla zami ngaphakathi angokwazi. Athe ama-director iy'mpahla zami ayothatha ayifake edampini ayitshinge, ngizophuma nazo uma kukhona incwadi. Ngahamba ngayoguqa kuyena ngathi ngiyacela ukuthi angayenzi lento ngoba lezi iy'mpahla akuzona engayithola la ngaphakathi, engayithola kumlungu engangisebenza kuyena eminyakeni eyishumi edlule. Wayenginika impahla yonke yasendlini, manje incwadi anginayo. Ngiyacela ukuthi angayenzi lento. Wathi nangempela hhayi kulungile, ngeke aze ayenze. Kodwa ngakusasa wangithumela amaphoyisa ayitolwa ngayinye impahla mebhala phansi wona. Ngesonto mangiya kumhlobo wami futhi khona emsebenzini osebenza kwenye indawo, bazalwane Nkosi yami angazi Nkosi kwenze njani emhlabeni. Wangibona ngiyalapho nobaba wekhaya, wathumela amaphoyisa ukuthi asikhiphe futhi lapho. Ngavele ngasenda imeseji asendela umlungu lo oseGoli. Ngamtshela ngathi angazi uzokwenzekani namhlanje isonto. Mase ngithi ngiyakubahlobo bami lana emsebenzini, ungithumela amaphoyisa umenenja ukuthi akangikhiphe. Angazi kwenze njani njengoba nje kusasa ngizoba incwadi yokusula emsebenzini, ukudilizwa emsebenzini, kusho ukuthi nje uzovela ngikhiphe njengoba wayevele seshilo wathi ngo-12:30 nje emini ngomsombuluko ngibe sengingasekho. Wavele umlungu wasenda imeseji kuyena wacela ukuthi uyacela ukuthi angangikhulumisi mina, angasho ukuthi uma enenkinga nami akafonele yena. Wathi uma eke waphinda nje wangithumela amaphoyisa ngimfonele ngimtshele. Futhi-ke Nkosi yami ngihleli ngaleyo ndlela emsebenzini la sengikhona, wangitholela indlu umlungu, hleli kahle, anginankinga, kuhle kumnandi. Yes, noma khona kuyena kubuhlungu uma engibona ngihamba la ngaphakathi, kodwa nje hhayi, ngiyabonga uNkulunkulu, muhle mkhulu, ngiyambonga kakhulu. Ngihleli kahle emsebenzini, akho nkinga, ngiyayisebenzela nje ngithulile. uJesu Kristu inkosi, amen. Ngiyabingelela baba Nsibande, uJesu Kristu inkosi. Ngisalalele nje babe i-clip yakucala ekhuluma ngesono. Ngivumelana nalo lokushoko ngezwi likaNkulunkulu ukuthi wangilayela uJehova, angilayela insimu
eyayigcwele izimbali. Lezi mbali lezi kwakungubo bona labantwana laba abakhishiwe basesemhlabeni, kwakhishwa izisu, kwenziwa lokwana kona lokuhlela imindeni, bayihlele ngalamaphilisi nayo yonke lento le, nako kona lokusebenzisa wona lamakhondomu. Washo wathi laba abantwana babulawa emhlabeni, ebengithile mina ngezwi lami abazalane bande, kodwa kwakufanele bagcwalise umhlaba ngendlela engiyo, hhayi lena lesekhona namuhla yokuthi kubulawe bantwana ngale ndlela le. And uNkulunkulu ugceka kakhulu lokho. Ngibonga nje lokuthi uNkulunkulu usakhuluma ngezwi laNkulunkulu la, kuyakhonfema and nakimi kuyangicacela baba. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngingaba khona kuleli khaya leli. Ngicabanga ukuthi kunini engisaza kufunda, ngisahamba kahle, ngisacala lekucaleni kancane ngaleyo naleyo clip, ngiphinde ngithatha nama-note. Ngiyakholelwa ukuthi ngizawukhula kakhulu enkosini baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Nginokumbonga kakhulu uNkulunkulu. Siphuma nje ku-21 days, usuku nje lokuqala namhlanje sidla ukuthi uNkulunkulu ube nathi, usiphile amandla singabatwana, singene kumkhosi okuthwala abazali. Nje siyambonga uNkulunkulu. Ade ngibheka nje umzali wami, khona omunye nje engibona ukuthi uNkulunkulu uyangenelela empilweni yakhe. Ngimbona nje emsiza nje kakhulu, engase uyena lo besimaze uye. Angazi uNkulunkulu ngibone emthobisa nje, uyelokhu emthobisa nje kulezi nsuku. Kodwa nje kusenalo omunye engibonayo ukuthi khona isitha esalokhu siphezu kwempilo yakhe. Kodwa ngiyamethemba uNkulunkulu ngoba izinto nje akazenzayo zi-strange. Kodwa nje nginalokho ukuthi uNkulunkulu ngeke asiyekelele ngaye, uzomsiza naye. Siyabonga nje kakhulu ukuthi nobaba usithwalile nje sikulo mkhosi. Siyambonga nje uNkulunkulu, senzele umusa. Ngivuka nje nasekuseni indlebe yami kungazuthi uma ngikhuluma ngiyezwa ngaphakathi endlebeni yami ngathi khona umoya. Kodwa nje into engiyishilo ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Sengi-right nje ngikhuluma kuyimanje ngoba ekuseni bengizizwa ngikhuluma ngaphakathi endlebeni uma ngikhuluma. Kodwa nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu onomusa ey'mpilweni zethu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba, noma baba kunomakhelwane wami unamafithi manje, ngiyawasha la emnyango, ngizwe njengomuntu ekhala kakhulu. Ngithi mina ngabe yiqhude, ngabe ngiyeke lapha ewashini ngiyolunguza emnyango. Mangilunguza uwile uyakhala nje. Ngivele ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngikuyale lokugula, ngikuyale. Athula lale melele lapho. Kungiphathe kabi nje lokulala, umama wakhona ngimemeze kamumise kahle. Mase kungiphathe kabi nje lokulala, ngihambe ngendlini ngiyokhuleka ngithi uNkulunkulu ngicela avuke manje kulokho kulala. Ngiyakucela ukuthi avuke manje. Nangempela baba kupholisanga amaseko, ngithi ngiyalunguza la esalele khona usevukile. Ngiyamdumisa uNkulunkulu baba esimkhonzayo, uJesu Kristu inkosi.